Uyazi, I've been away down under the rocks for so long, 12 months, from August 2024 to August 2025. When I come back to life, because I was not in the world of the living. Yes, I'm back. It's me, Mduma Baso, in short. Now, uma ngifika kule New South Africa, ngithuka izinto sezishintshile. Zishintshe nini, ishintshe kanjani? uMoses waye entabeni eyohlala noNkulunkulu. Uma efika uAaron la noMiriam sebekhandela amathole egolide bakhonza wona. Niqale nini nina manje ukhonza uFloyd Shivambu? Seniqale nini ukhonza uNhlanhla Mgwanazi? Ngiyabona noma isiZulu ushaya izandla. Nimbophelana uJacob Zuma nimngcwabe ephila. uJacob Zuma sekudingisweni. Usekuthunjweni uthunjiwe. He needs to be liberated. Uzonda Magwala, uSimakade samaZulu, Simakade samakhosi. Usekuthunjweni uphi? Akavele phela simbona. Ngithi uJacob Zuma ujahana nezingane ezincane oFloyd. Yini nenzeni ngingekho? Nangu uNhlanhla igijimisa abantu abadala kunaye. Ugijimisa uGetsibani ubani weNhlanhla Mgwanazi. uNhlanhla Mgwanazi kusuke nini ukuthi manje use above the law, use supreme authority in South Africa, use dictate ama terms, udecide lo minister ofuthi bayeke. Angithi bamsulu uminister. uNhlanhla yena umsulwa yini? Hayi bo, wema South Africans, uyabona lento yenu yokuvaccinate yani ibulala ingqondo. They are not thinkers anymore in South Africa because of the vaccine. You were vaccinated and the vaccinated infested your brains, even your common sense. uNhlanhla above reproach. uNhlanhla Mgwanazi above the law. He is now a supreme order. Uyazenzela nje uNhlanhla uyithatha phi license to kill? Wabulala abantu wathi bulala ama-flies. Waphatha idumo wafutha amaphela. uNhlanhla wabulala mosquito. When did you get the permission to kill people like flies? Laba bantu babanjiwe benzeni nje wabebulawa. Sifuna isizathu phela Nhlanhla sizwe nabo iside labo le-story. Sizolizwa kanjani Nhlanhla uma abantu banquma kanjena babulala? Thumela amaphoyisa sazi noma amaphoyisa ngempela noma amaphoyisa abumbula report amapha ama-police stations. Le NIU kanti ayidalelani ukula izimpi zikabheki. ubheki ubani umcele. Ubheki icele wamosha. He is a mafia number 1. Wasukela uGetsemane wamguqisa ngamadolo maqeda waretire. Why ubheki icele retire? It was because uGetsemane waluwina icala lokuthi wambopha engenacala. Wadlala ngemali ama-taxpayers. uGetsemane usuke 100 million. Why win icase? So i-state owes him 100 million. Ubheki icele wabona ukuthi kuzoqalwa ngepension yakhe phela kumele kube njalo ngokomthetho. Wavele waretire from politics. Wahamba ohlala ekhaya. Wena-ke Nhlanhla umncane kuGetsemane mfana wami, umncane. Angeke uGetsemane athi stoop so low to fight with you. You are young. Udinga abantu abazokuginqa nje emini. Thina-ke singomzilikazi asisabi lutho asisatshiswa. Ilutho nje kuphela. So-ke hlukana-ke nokuthi ungene izimpunga zazi. Ngoba manje wena ulwa impi ubheki icele ashiya imhlulile. Kuthi angithi you are mafia number 2. Lobu bufakazi obucisha ngokudubula laba abantu bajahayo bani? 3. Is there no code of ethics for police anymore? Is it applicable only to the few, to the rest, but not to Nhlanhla? uNhlanhla, do you know the code of ethics yamaphoyisa? Do you know the author wayisayina ukuthi lento yenzayo is against every principle of the code of conduct and code of ethics of the SAPS? Use SAPS wena noma mhlawumbe usu-Traore wala eSouth Africa uyadictate ama-terms. Ungcono no-Traore ngoba u-logical wena, you are very much illogical. Awazi ukugijima uhamba ubulala abantu singazwanga iside labo le-story.
bashushiswe kiphi inkantolo bathola benecala bagwetshwana ngoba phela nesigwebo sentamba sisekho wena wabaqhufuza yibi le court ekuleza ama court orders ukuthi hambe babulala abantu. Hayi Nhlanhla, mina ngibona zathi you are above the law now. Yes you are, and you are being celebrated for killing the breadwinners and ingane ezincane. Uyazi abantu babulalayo banemndeni njengawe. Ngiyakuzwa nje la uyakhuluma uthi nokulungele lokufa ufele iSouth Africa. Unamanga ufela amacala akho ufihlalo enhlanhla. No uNhlanhla samela phenywe aphenyisise kahle hle. Wathi uJesu sesho uJesu waphela uzenza uJesu manje. Ongenasona kajigeli eqala awunasona wena wenhlanhla. Wazi uba msulwa kangaka, wazi uqhama manje uMesaya uzokhulula iSouth Africa. Angazi qhamuka lento uyazifikela nje njengoba kuAgasti lo nganyamalala ngoAgasti bayazi abanye TikTok angikhulumi ngithulele ngangishilo kodwa ke ngoJune uthi ngizophuma ke manje wasezongena abantu bese benza ibig carrying backstabbing benze yonke imkhonyovu. Hayi kusukile kwasuka la umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe ulahlekile udinga ucingwa. I've come back here for 3 reasons. One, ukukhulula umsholozi. Ngoba umsholozi udikiswe zingane wazi wadiswe nengane yakhe ududuzile. Bamvalela ikopini umuntu omdala. Uphuma sekonakele. 2, ngizoliberator uzonda amagwala. Lona naye osekudikisweni udikiswa abafowabo uqobo. Abasendlunkulu abantwana abathize abazeza nabo uMesaya kanti they've come to rescue uzonda amagwala kanti they've come to clone him to cannibalize him. Okwesithathu le ndoda yakwaGetsemane iyodwa ngiyibone lapha la kuthiwa one man against the state. No, is the state against one man. Have your logic right. uGetsemane akajahani nestate, istate esijaha yena yena in the process wenza imali ngoba uma wina izimpi baleka loyana uma uthani nasi ubobona isign yakhe le ibrand yakhe ubuka ilogo. There's a unicorn. I-unicorn is a horse with one horn. Ayitholakali ndawo uzomthola lapho uGetsemane wenhlanhla ngoba wahluleka usuthumela amaphoyisa kwakhe uthi awayombulala umfonele wambiza ngoba ucatha kezukuza kwasho ukuthi isigebengu sesimakhandakhanda esingqondo wena wabona amakhanda kaZuma esuGetsemane esihlakaniphile savele sajaha e-office lakho uthe ukhipha ibutho lapho inkabi zakho lezingamaphoyisa uthiwa NIU zithi zombulala zangamfica zafica umndeni wakhe kuphela ngoba wawucathi uzonqaba ukuze kanti akasabi lamuntu akasabi lutho wathatha ama-bodyguard akhe wathatha an-armored vehicle wayeza kuwe ngqo wafika laphana you fiddled. You did not have content because your strategy failed Nhlanhla. Where do you get permission to kill a breadwinner enengane eziwu-12 uGetsemane lo mani ngamazi unengane eziwu-12 ufeed abantu more than 1,000 izenzo zobuhle humanitarian deeds. Ngiyezwa nje Nhlanhla uthathe u-40,000 wanikela ngawo ku-foundation yamaphoyisa ukusiza ingane zalawo ma-taxi zalawo maphoyisa afa on duty. That is nothing compared to what uGetsemane did. Have you ever bought one kombi i-quantum for anybody? No. uGetsemane labo mama abathengela ama-quantum manje bashaya nga-2 ama-quantum utrain amadodana abo to manage i-business. Nhlanhla izenzo zobuhle lezo wena ufuna ukumbulala. Uyawazi umonakalo ozowenza ngokuthi ujahe indoda kaNkulunkulu somabhizinisi. He is an ubuntupreneur, not an entrepreneur. Ubuntupreneur. He is an ubuntupreneur. Wenza ibhizinisi ngokobuntu. Hamba ubuze association lapha eNanda. Thina we do our research. Abawuvala umlomo bamkhulekela usuku nosuku omama warithayisa abantu asebebadala ku-taxi industry ukuthi ba-attend ama-meetings bagada amatekisi bayenzelwa banikwa ngisho ama-dividends at the end of the year. Ubowenza i-research yakho ngagcina ngikuchallenge-ile mina indaba yalapha kwaGcaba ukuthi silethele phela umbulali ka-AKA namanje akwamvezi iy'nkantolo ziyadonsa esikasenza umeyiwe sikamagaqa kodwa ukhona la kwi-province. Nhlanhla musukudlala ngathi thina zona ingane futhi asikusabi nje nakancane. Try me if you want.
in short. Hey. Sanibonani yimi umuntu mabaso we in short. Hayi angicashile laba bathi ngisekumnyameni abangiboneke manje. Sengikukhanyeni ke. Two laba bathi angibuyele la engivela khona angikwazi ukubuyela ngoba ngangayelanga ngangiyisiwe. That was a solo unitary journey yami spiritual. Ngiyamtshela nje for free but ayidingi ninake leyo. Laba bathi ngibhema insango ke bangisupply phela angive ngidinga insango izokwazi nje ukuthi ingeze ngikwazi ukulala emva kwalamanyala engiwabonile ngo-August ngoba nje ngiyibuyela nje nganyamalala ngo-August njengoba ngivela ku-August manje it's 12 months that is similar to a year calendar year. Lalelani ke angithuswa angisatshiswa angeke nje futhi ukungithuka ayinamathili because umuntu methuka uhlanya uyayibukela nje ngaphandle makuthiwa khona umuntu onengqondo iqhamuka lapha afika ngithuke lo I can take on and I can even sue him because I'm not worthy of inhlamba. If you see no good in me, don't bother, don't even follow me. It's a problem with you ukuthi one niphendula into eningayazi, you haven't done your research, nilandela into eshow media. Unhlanhla lo enimvikelayo has got a strong PR. Ubhizi uyayikhanda uyayibhila ngoba efuna ukuba national commissioner. Akabe bobulala le national, mina I'm protecting my province. Ngeke uzobulala abantu bengashushisiwe. Ubachayelana badubulelana ngoba phela asizwe labo le story. Nineqenzwa ngala nabantu ababulalayo zigebengu. Ngiyakubona lokho West nakusho. Wakwenza cha ngayithulela nje kulungile sekwenzile uzama uqeda iWest. Awubuyele lapha na ePoint la eThekwini. Uyobona amakwerekwere angakanani la 120 abaphe bawuxoxe hamba noThami uPremier wenu. Phela amakwerekwere yazi ukuthi asekho lapha ePoint. Asibone phela ama-trucks, sibona amabhasi wadeporter. Ungasusa abantu abawu-120 kubantu abayimiliyoni abagcwele ePoint. That is just a PR exercise. Lalelani la akanyeke ungacabangi. Cabangani. Mina angithi igebengu ngiyazivikela. Igebengu zivikelwa umthetho. Now nina nifuna inhlanhla qhamba nomthetho wakhe. Ukuthi isigebengu siyabulawa. Sibulawelani? Ngoba phela iconstitution ithi there is no death sentence. Umuntu uyagwetshwa ngisho udilika jele. A rehabilitate aphume abe reconciled with the community yakhe. Yes, ba akayidubula mayidubula back. Manje khona abashaya besarendile. Kahleni bo unali itekisi echayiwe. A wrong taxi. They fired it to fatality. Kwathiwa ngoba azange asho lutho naye. He has never commented about the tragedy. Manje ubanike ongacabangi lapha kwamnani. Ubani ngoba nibhizinisi ngithuka ofuthe egabazweli omsunu abazweli ngoba ngithuka zinhlanya. You guys are stupid and niphelelwe ni desperate for anything that comes camouflage as Messiah. Unhlanhla is never a Messiah. Unhlanhla kamusha. Ngizwile qamba manga nje ngoba phela uZuma wake wamisa unhlanhla. Wayemiselani usethi ke na kwakunamafile awaphethe kodwa amanhlanhla awuvusha IPR nesilungu sakhe esihle. Mina ke ngeke ngisatshiswe yini laba bathi kuvela uGetsemane akumele lavikele umexhashazwa. Ungafike wena umuntu uthumela amaphoyisa ukuthi awumbulala ubumbizile umbizelani kanti usebulawelani. Ilogic iphi lapho? Yikho ngikhuluma ngevaccine vaccination ukuthi ivaccine yanilimaza emqondweni. Bazothi abantu ivaccine yalimaza mina. Ngale ngikhuluma ilogic nje. Ungafika ungibize ngiphume ngikwakho bezithula amaphoyisa uthi uma efica umndeni wami abawubulali ngani umndeni wami. Kuyo bebefuna mina bangifunelani ngoba phela ngibiziwe kwathiwa ngize. Unhlanhla wathi uGetsemane ngeke eze. That's what he was thinking. Ngase ngibuza ukuthi icala ka-AKA njengamanje ngizwile kancane izongena enkantolo nini yinto yodonsa le another 20 years ngiyanitshela manje egcineni iqiniso futhi ngeke lize liphume because they need to smoke it out of unhlanhla
uNhlanhla lazi iqiniso ukuthi AKA wafanja sengiyantshela ke manje he knows uNhlanhla was involved uma engekho kulungile akangisuwe phela angangijange ibhambo khona abantu fethu angibulali ngeke azangibulali uzongibulalelana lalela umuntu okhuluma iqiniso uvikelwa uNkulunkulu ide odiyakala ukuthi ube nesibindi manje ke bebathi ke ngesilungu ke a man with one eye is a king amongst the blind. So uNhlanhla has got one eye. Uyiking yini ngoba nizimpumputhe aniboni. Ngithekini ngizokhulula abantu ababulawa uNhlanhla angazi babulalelana. Iqiniso walizovela nje ukuthi laba abantu njoba bebulawa nje. Lo Nhlanhla kuningi akufihlela khona engakwazi. Angizokhuluma. Ngizocreate iplatform la ngizokhuluma khona amaqiniso. Hayi la. Ngoba la bazomute le video. Ngeke izikhuluma isikhathi eside. Nizoyibona izobe simutiwe because ngithatha the untouchables. Ngitrader on the grounds that are ring fence to awangenwa la. Kodwa mina ngoba umafohla kuvaliwe ngiyangena and you cannot keep me down no matter how hard you try. Ngangithuka injeni ngibhema insangu account kini. I'm not accountable to you, especially the fools abaja ucomment ngabe balandela nje balalele izivutho lento engikhulumayo ngoba nje manje nga instigator uyangithola ukuthi nthini ukuthi uyabona abahlaniphile bakhuluma bayicabanga lento engishoyo baqala manje bamixa bahlanza ama puzzles abahlaniphile ke labo abanye bangishaya private manje ngizwila ngithi abahlaniphile wena ngoba usilima uyakhomenta nje ushaya ufutseke ushaya umsunu ushaya isilima uma sikuthuka uyahleka kuthi angihle ngikhuluma ngoJacob Zuma aniyicomment yakhe ngicommente kaNhlanhla ngakhuluma ngozonda amagwala nikhuluma ukuthi uthi uzonda amagwala uZuma ufike wathunjwa zingane zakho lesiqeqe bantu lalikhulele eMozambique ingane izalwa ama politician aye ku exile ohlaniphile uyahlanganisa ke manje ama puzzles izona ezimthumbi zavalele ikopini lento abantu bekhala bethu babe bengabonakala ubaba uthunjiwe yima ephuma manje uma ephuma uthola ukuthi konakele emkhontweni ingakho ke abakhiphile manje akasavumeli bakhulume nemedia yonke lento lo nothi mina indaba fanele ngiqale emva ngalo noqale phakathi indaba kaNhlanhla neyo mkhonto yosizwe iqale phakathi thina siyazi iqala. Unfortunately umsholozi failed to have ama-vision interpreters anizange understand umsholozi vision yakhe even kumanje lapha emkhondweni osizwe aniyazi vision because there were no dream interpreters. Those are vision interpreters. I'm here to pronounce and to articulate i-vision kamsholozi nginicathulise because we are babies nisadinga ubisi kodwa nithi ngabahola abanye benu niholani ngoba nihola nge-experience ebhedayo eqhama kwagogo umsholozi ukhande i-organization ngo-2023 nina nihudula amathamba abolile niqhama nakwagogo nizowanukisa la igebengu ndini eyifuna ikhundla eyifuna ama-position eyifuna imali umkhonto osizwe yingakho-ke nihambe noFloyd abanye benu abaye basasele bacatha ukuhamba kwalaba abanye kuzowavulele ikhundla nabo inkosi uZonda Magwala kunabantwana uZonda Magwala kunabantwana abamfihlile siyakwazi lokho do your research we will smoke him out of that zone avalelwe kuyo. This is Mdu Mabaso, in case you do not know. Check my profile. Angikhuluma into engekho research ngiqala izinto ezintsha njengamanje ngiqala itrend yokuthi ngithi mina lo Nhlanhla esenimbiyele kangaka uphethe umetshisi uzolayita yonke into engaphathi izosha wena uzosha inhliziyo ushe spiritual ngeke uphinde ukholele kumholi ngoba manje nilandela umholi oneselodwa ngoba nizimpumputhe ukuthi uNsaphi niyobona mzona wavela amaqinisi asazovela amaqinisi oNhlanhla ngoNhlanhla angimniki unyaka lo nyaka lo uyophela seguqe ngedolo angeke futhi ngithulise kuwe. This is Mdu Mabaso of In Short. I salute challenge umuthanda. I don't give a damn
ungithuka umuthanda I don't give a damn but basazoqhamuka abayibonayo lento uzoba yedwa nje